ayikho into ebuhlungu njengokubona umuntu okade uthandana naye nenza yonke into ndawonye, kepha yena sehamba ligeko kwelanga lasebusika esekuphuce wonke amalungelo kuba ingxenye yempilo yakhe. Senibuyele ekuqaleni lapho nanabantu abangazani, ufisa ngathi vela nikaze nazana nathandana nahwebelana ngothanda. Ngisayiphathi-ke yokwembatha uthi uma umcabanga uzwe inhliziyo ishaya ngamandla, ufisa ukubuyisela isikhathi emuva kungeke kusenzeka ngoba selidumele edlule. Bafika abanye bakuthande uzame nawe ukubathanda, kodwa ngobude bendlela inhliziyo ikhalaze ifune yena lo ngasakufuni. Wait,